Shayani ke ithombe ke abe ithombe. Okay. Kulungile. Siye ku number 2. Hey, ngingaxubi indaba ke la. Singise side kangaka. Hayi, angiboni ukuthi. Mana. Position 3. Oh, 3 la. Kufanele phela nina nifundile nina. U3 futhi lo. Oh. Unumber 2 nasi certificate ibranch izinhleke certificate. Umashu branch. Oza mash, oza mash, oza mash. Oza mash. Ayinane holder lapha ngamuva, uyayigaxa la ungayigaxa khona. Yabona inane signature yami lapha, signature yami. Futhi ithombe ezinhle wena nsizwa manje. Cela shaya ihlombe. Inombolo 3. Ijozini branch. Ukuthi u1 ekubhoteni noma u1 kuma CD. Awu1 u1 thatha into. Akekho mele ijozini. Sacela ulala emsebenzini. Cela ushayeke ithombe lapha. Asho ukuthi kuze emnyama. Yeah. Thohlasana ithombe. Siqedileke ngo siqedileke ngo bese siya ku number 1 ke eku odeni ama CD kakhulu. Sino number 1 okuwumlazi branch. Akekho mele umlazi. Ayona inhle kabi lena. Oza ngapha cha. Nakho ke. Basafuna ukushutha qala. Unumber 2. Oh, unumber 2 Impangeni branch. Awusuka madoda. Kuzoba unumber 3 uMashu branch. Usephinda kabili yena. Seniyaphinda nina manje. Siyabonga kakhulu. Usuku ke namhlanje luhamba luphelele la. Siyocela ukuthi masiphuma nje la siqonde laphana endlini esiyofika sithole khona amanzi. Siphuza amanzi bese siyakhululeka. Siphepheni ke endleleni abanohambo olude. Siyazi khona abasuka ku Cape Town, khona abasuka koGoli. Niphephe bese sicela ukuthi inkinga eseThekwini bakwethu. Mzukulu, awudlale nje ingxenye yokuthi nje wena umzukulu uyayibophezela ukuthi izinto zizohamba right. Njengoba eshilo lapha noMagebe ukuthi asingaphendukezelesana ulimi, asiqonde nje. Futhi mawuzwe kuthiwa khona umuntu othe, yazi mina ngiyaqokela ukuthi umuntu ongcono umbuze kunokube uyokhuluma eceleni ukuthi kuthiwa ubani uthi ngami, ngoba ukubuza kuyakukhulula, ngoba kungenzeka ukuthi umuntu bamphendukezelele inkulumo, ngoba abantu banjalo bayaphendukezelelana inkulumo. Thothi wena usho into mhlawumbe futhi ubudlala nje, kodwa sokuyindaba engaka mhlawumbe bengakubuza lo muntu ubuzwa nje, hawu mfethu besiyidlalela nje siyincokolela, uqale wathi yena naye edlala nami ngase ngithi, yabo izinto ezinjalo nje sicommunicate, ungazi ukuthi hayi angifele ngaphakathi ngoba vele ubani kwasha kwacima kanjani. Ngiyacela nje ngane zakwethu sibambane sibe moya munye. uNkulunkulu anibusise. Sengathi nje konke sikufisayo kungenzeka, kungazenzakalela nje khona. Ngoba baningi abantu lapha eminyango ngisho abanezimali eziningi abakwazi ukuthandwa abantu kanje. Ungena enhlizweni yomuntu akubiza imali. Noma engana malini ngeke athandwe abantu kanje. Beshiya into zabo begibele ngemali zabo laba suka khona bezophusha into yabo abayithandayo. Ngithi nje up Mablow Nation up. Ngiyabonga. Ngoba izwe likaKuba elikaKuba House. Ngoba izwe likaKuba elikaKuba Kuba up, up Kuba up. Sawina bafana sawi, sawina bafana sawi. Sawuvala unyaka sawuvala, sawuvala unyaka sawuvala. Oh bayale bayale, ona bethwela amazondo. Eh bayale bayale, ona bathwela amazondo. Oh bayale bayale, eh bathwela amazondo, eh bathwela amazondo, akho. Cha bafowethu, before sisukuma 1 minute nje besivule ngomkhuleko. Sefanele sigoqe sibuyisele kophezulu bafowethu angithi. Ngaphambi kodwa kokuba sibuyisele kophezulu ke sinikeze uRank asidlulisele nje amazwi okubonga naye. Ebese ke emva kwakhe useyathatha uyena obesikhuleka ngisazi bokuba no bekuba force bese sibuyisela kophezulu ebese siyakhululeka. Sanibona, ngicela ukuba anonymous. Sibonge bafethu isikhathi. Awume wena. Sibonga bafethu isikhathi senu eni sacrifice ngaso ukuthi nize la emeetingeni ebihleliwe nengicabanga ukuthi ibe impumelelo. Ngicela nje ubonga kakhulu bafethu ethenini sikwenze kube impumelelo ukuthi noma imbono sibona ishayisana lapha nalapha egcineni kodwa sakhona ukuthi sibambane sibe munye besingalwi kodwa besibonisana ngithi. Ukusuka lapha ke phambili sazi ukuthi sivumelane ngakho ikhona esizoqhubeka ngakho sikubambe kanjalo. Okwami bafethu kuncane nje ukubonga okukhulu okujulile okuphuma kini. Asilwi namhlanje induna zathi ngiyalo cha ngilwi namhlanje bafethu. Ngizobonga kakhulu nje thina kuma target ebesibekele wona ngonyaka odlule. Kusukela kuyikhuphuka nezakhe impucuzeke all height yama order konke sikwenze kwayimpumelelo konke bekuyimincintiswano sikuwinile besisukukuwina kwazoba nebonus ye Song of the Year sishayile ihlombe nje kakhulu bafethu. Bese siphinde sibonga kumhlonishwa nge-CD emnandi asikhiphele yona. Siyabonga kakhulu ukuthi mfethu uma ungena uye studio wazi ukuthi usukungayiyeli wena usukuyele thina. Ukuthi futhi ukuze isupport iqhubeke iye phambili, ukuthi wena wenze kahle lapha na e-studio ukuze siqhubeke sikulandele ngalendlela ebesikulandela ngalo. Siyacela ukuthi ungadinwa nangokuzayo, ungasikhohlwa uma uye e-studio, uqhubeke usishayele ingoma kanjalo. Siyabonga. Bese sicela ngokuzayo uThibela noNkomshefile besifakela ublue nabo uma beze meetingini, bengenzi be kanjena, siyacela. Nokeli. Cha, ngaza ukuthi ngiyabonga kakhulu, ngiyafisa mase sihamba sihambe kahle. Bebuza kuwe kanti. Hayi no bafethu, ngiyabonga kakhulu. Ngicela mase sihamba siphephe nasendleleni, siphinde sidibane ngosuku oluyophinde limenyezele ukuthi sibe ndawonye. Ngiyabonga. Azuphawule wena nkunzi emnyama. Noma kune-brand eSwatini bebecela nje ukuthi sibe uba recognize ngokuthi sekune-brand eSwatini. Oh, bakhona la? No. Nakuwe one wakhona. Ukhona. Oh. Before sisukume bafowethu, kuthiwa ngisho lapha isimemezelo ukuthi sokunabaholi esinabo la, sokune branch esikhona esiseSwatini. So ungathi ukhona kozobamela la, kodwa ngicela sishaye nje ihlombe elikhulu, into enhle le. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Before sivale ngomkhuleko, usisi uyazalwa namhlanje, ubecela nje ama Blue Nation amculele u happy birthday. Nangu usisi. Ucela simculele u happy birthday. Asambe 1 2 3 woza. Happy birthday to happy birthday to happy birthday to you. Happy birthday to you. Hip hip. Ule. Ule. Siyabonga, sicela uzosivalela ngomkhuleko baba. Oh. So iqoko. Bekuthiwe ngithule ekuqaleni nguthisha bemphika mina mfo kaNkwanyana phansi enkandla kwahlekezela, ngimele iVosloorus branch. Sicela sivala amehlo sibuyisele enkosini. Jehova nomusa, Jehova nothando, bese ngenze lutho ngaphandle kwakho. Mnikazi wempilo zethu, siyabonga ukusiqoqela ndawonye. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele ukusenza, uNkulunkulu oyingcwele siveza amaphuzu azoba umhlahlandlela nazo sakha. Siyi-Blue Nation, ngicela uNkulunkulu oyingcwele sesizohlakazeka. Usiphe uNkulunkulu oyingcwele amandla ukuthi siphephe endleleni sisazobuyela emuva. uNkulunkulu oyingcwele uziphephise ngazo zonke indlela. Ney'nhlelo zakulonyaka zihambe kahle ngawakho amandla ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen.